Amandla, the high power, Archangel Raziel. Amandla makhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali. Angithi usunawo umdonso wemali, uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo-11 ebusuku ubone amandla kamoya e-Archangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali. Sithinde ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla ka-Archangel Raziel. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela Babu Wesizwe Babu Jabule umfana omhle njengekhehla lomlungu umzukulu kaManxisi siyabonga. Asibekele kamzakwethu kephi na kephi la kufinyelela khona iphumulo kaBabu Dokotela sekusile yiyo leyo ndaba Dokotela kuhamba kahle mfowethu Kakhulu uqhelaza ngonkotini. I was about to say that ukuthi yabona leli badge elifakile likhuphuka ngoshunu wembatha. Ayilo liyaqhilaza. Dokotela namfose kuma indaba enkulu mfethu namhlanje indaba zo sheriff. Bayidle imizi bayidla amafrene ba Victor abantu left right and center. Kodwa ke if Babu Dokotela ethi angamvala usheriff ngifisa sivale ngalo ndaba egcineni Babu Dokotela. Uyahlupha leya muntu. It's not a sheriff is not a profession. Hey, it's not a profession. No. It's takare. Yeah. Dokotela, akasitshela abantu nge-visual piles therapy bayagula abantu Dokotela. Siyabonga kakhulu Babu Dokotela Babu Wesizwe. Uma sikhuluma ngabantu abaphethwe ama-piles, sikhuluma ngabantu aba-grossly underdiagnosed. Meaning that abatshela ukuthi baphethwe yini, bathiwa baphethwe umhlume. And ngalo ndlela uma mina ngilahlekelwe imbuzi ithi mase ngithi angikubona kwesithole okuyithole lami abantu bazoyibona le mbuzi kodwa ukuthi mina ngithe yithole and then abantu babheka bona kuyithole kodwa imbuzi balo meaning that once wathiwa uphethe umhlume ulaphe umhlume kanti uphethe ama-piles lot ayisenzeki reason why ingenzeki ukuthi umhlume enye into umhlume number 1 kwa medicine kuyimpawu ze-CA199 ngoba kusuke kuhlume insumpe around the anus area. Insumpa lezi. Kusuke kuyinsumpe esuke ziziqoqene lapha yana. Ngalo ndlela once waba nomhluma usuke upositive kwi-virus esibizwa ukuthi i-human papilloma virus but iyagqilaza ngoba le virus ihlukana ka-52. Awukwazi ukuthola ukuthi eyiphi le IgG nako ke ufuna ngifunda mina ngizothi type eyiphi le type okay sifuna ukuthi esiphi le strain okay right that is why ukulapha hayi kuyilapha ukuyisuppressa le virus ngoba zilapheke insuphe ze-suppress ukusuppressa la virus it takes 2 years if ukuthi kudlula ku 2 years ziyayekwa Morgan Freeman bagcina beyiyekile khuluma mina ngemillion ye-US dollars akwazi ukuthi bangamlapha indona because i-strain anaso it cannot be identified kulama strains akhona ensupe ngisho ukuthi once ke wena wathi wena unama piles musu uthi abantu nomhlumo uzolashela umhlumo into errong thina silapha abantu abanama piles abanyama zabo ziphumile ngaphandle okungahlaleki uma etholet iphuma into okuketshezana noma igazi ngalondlela lo muntu kwesiyamlapha ke ini ama piles ngomuthi obizwa kuthiwa i-piles doom only 50 rand piles doom sikuprove ngamabomu lokuthi ake kulasha abantu ama-piles with less than 36 hours aphela ama-piles sikwenzile lokho but if i-case yaliyanto it's 8 hours ngoba nje umuzwa uphuza lo muthi ebusuku lala uvuka ekseni unormal hayi uthi uzokuprolongile uphuza meaning that la muthi mesiwakha sofaka ephaketheni kube yipone ezo2 kuphela because siyazi lento ngalapha abantu abawu20 yes oyidinga ukuthi izibe u10 kg ukuze uthi usinde lokuthiwa yidle namhlanje kuze kuphele isonto ngisho ukuthi sikhuluma ne-visual therapy abantu abanama-piles bazolapheka siyabonga bengise call center kaBabu Dokotela entsha a very big call center ngizwa ama agents laphana akhuluma nge-red money oil call ayangena ama calls yes yini le red money oil Dokotela utshela abantu sikhuluma nge-red money oil. There is one that we collected in Malawi, but it was very effective, but too small, very expensive. Kukude Malawi, but too cheap most of it khona. But thinking I traveling, it's very far. Yeah. Then again, sasebenzisa ke esizoyakhela yona ke i-red money oil with one understanding, something that will attract izinto ezinemali kuwena. Red money oil sinika umuntu ngo-2,000 rand. And into nje ayisebenzisa umuntu more likely if egeza uyayifaka ethawuleni umugeza kancane
uyayishalaza emashiyeni lento kuthiwa uyayigcoba emashiyeni uyayigcoba ezandleni uyocommand authority but awuyikhoti because ifakwe izinto ezingekho human edible ezingekho good kunama heavy chemical solvent and some form of perfume that are toxic to inner organs, meaning that ayidliwa nje at all, but it's red money oil, amafutha abantu asebefuna imali nje kuphela. Siyabonga. Sibonga Badokotela. Asikhuluma indaba enkulu Dokotela manje, sikhuluma ngomuthi obizwa ngomalele. Umuthi wamashende. Abantu abazinothi intoni ishende. Madoda. Ulimi lethu lu vast. Yeah. Umalele umuthi esiunikeza kakhulukazi abantu ukuthi abathandeke amashende awayikhiphi imali ngoba phela lo muntu ubumshendeza nje abakhona into beke ngasayithola endlini sinotha bathu ucansi saphatha imali. Sure. Yes, sitsaphatha imali ngoba bengasenzeki lento lo muntu bekwenza ngokuthi imali engayikhiphi ondloma bengani zakhe eceleni. Sithi thatha naku ukuthi ubiza uthi umalele uyaqhuma ngawo insuku ezintathu kuphela. Then abantu bese bayafona babuza ukuthi mengiqhuma ngawo ngigeze ngawo ngithi mina asibe precise kubhala ukuthi qhuma 3 days akubhala ukuthi qhuma geza. If uzoba projectile kwi-information esuke ibhaliwe there's no need to ngaphinda udide ngoba sithe lapha umalele uyaqhuma kuphela ngawo. Uma ufuna ugeza usongayishaweni noma ibhavini noma indishi mina ngigeza ebhakedeni usongayibhakedeni ngoba ngiyayishawa ngigeza nje ebhakedeni fanele ngigeza. Usungakwazi ukuthi ugezeke lapho kodwa umalele wona uqhuma abantu asebefuna ukuthandeka lokho extreme level. Siyabonga. Sibonga Dokotela. Uthando ibaleka kakhulu for yeah. Khona serious sithi Babu Dokotela horizons are wider at the mountain. Okusho ukuthi ke umuntu umanyoke lentabeni amehla akhabuka ngisho into ezikude le abe ne view ethe kuba broad nevulekile. Ngifuna sikhuluma ngale topic Babu Dokotela before sivule ngifisa ukuthi ngisho lamagama ethi angisoli futhi angixolisi. Bese sisoli futhi asixolisi hayi singasoli ngempela futhi. Babu Dokotela uthindane nje elokhu kufuna imali. Hayi ngeke lo muntu usehluphile mkhulu. Faya ukhantami. Hayi ngeke mkhulu usehluphile lo muntu. Hayi usehluphile khehle. Lo muntu lana mkhulu hayi usehluphile. Funa wenze nje. Uthathe amanzi abilayo uwafake enkomishini not eglassini. Right. Uma usuyamiza uthi usiceleza makhelwane esikhuluma. Uma usuyachaza usizi lakho, uma usuyamthetha ngeke liphelele isonto ezoqala. Konke lokho enkungivimbile kuzobe seko right. Mase ethi hayi makhelwane umusho njalo ke sengizokwazi isitokufeni ngizobatshela ukuthi uthini uthi hayi kuloko nami batshela. Uma sesewusukuma ehlalweni lamanzi vese kade wabilisile wabeka lapha. Uthatha ke lo muthi uthela phakathi into engu half a teaspoon musu uyawuphuza. Musu ukhafula la ehleli khona. Isitool vese sibe solid ku scotram. Mase la kade nyathela khona umuso usuyawubeka. Inyawo ngathi ziyazifreeze ngathi uma hamba ngamathambo. Athi zibhlungu wema kodwa angikwazi ngisho uzibeka phansi. Mebemeza yonke into i-circulation yakhe normal but useyahamba ke lapho. Mncenge nje 3 days umshaya ekseni umshaya intaba. Lesa situlo umuso uyasimboza singasahlala umuntu ngoba usitulo sokusebenza ngaso. Kukhona omunye wezepolitiki engeke ngimusho. Owaphuma kweli iqembu elikhulu bamshaya kanjalo esitulweni. Wahamba lo ngeke ngiyisho igender yakhe bazomazi. Wahamba. Engisho ukuthi ke ayimshaye mkhulu umshaye kodwa izehlisa uma uzomshaya zehlise kakhulu angiphathi umeke wakufonela uma wakufonela uqedile umtshela ukuthi akafa ngesikhathi eseze ubumgqilaza uzokutshela ukuthi useze uzile njengoba eyilahla ngoba bese ngizela ngasho ngathi ngiyeza manje kodwa angani noma ngivuka ushukela yini akuvumi lutho kanti iyakhala Babu Dokotela wasizobajabula. Sibonge Babu Dokotela. Ngifuna sikhuluma Dokotela ngo husband ke manje. Kodwa ke not ngo husband kahle i-padlock. Yaba husbands. Padlock padlock. Akhiwe ingane lapha. Sure. Kunomuntu yabona mbukeli nomlaleli kunomuntu wesilisa omfica engeyilutho. Umfica kade dayisa insurance emgaqweni. Efaka amabhantshi cheap namashetha cheap amhlophe pirate la hambe dayisa insurance ebhedana umsize nilekelelana agcina abe into ekahle uma seseyinto ekahle usebona ukuthi sekufuze enze lendlela ayenzayo thola isithombe sakhe
lana ishutheni nobabili khona mase siyashiswa lesithombuzo nasesomlilo sesomlotha mase sithatha ingidi enkulu lento mase sihlanza nalomuthi lamamuthi afuna ukuveza kunamafutha kaXabi lapha mase lento siyifaka lengidi mase siyivala mase siyithatha soyigqiba esidulini la izathu sigqibe esidulini sifuna ukuthi isidulu mase siyavala ngaphezulu isidulu make wasasavala ngaphezulu asiphinde sivule singaze sivule ikhukhule suke zisimanga ngoba isidulu simile eduze omvula but la sikhona nje abesavuleka mase uyithatha lento uyiphonsa khona lento iyayikhiya inhliziyo yakhe ngqi akabe sayicabanga ngenye into akabe sayicabanga ngenye into kanti abam-advisayo uyaba-advisa back because athi ukuthi nina understand bahamba umphakathi bathothi akahlisiwe ukuthi nje ingqondo yakhe nje isi-carnal minded ngoba lento siyayenza lento sibafundisa omakoti kade umuntu efike no-standard 10 umenzisa umatric asuke lapho ukuthi usehleli ayikho into ayenzayo ahambe opractice esikoleni agcine register e-UNISA enza into egcine uthisha ngemali yakho e-UNISA awuyimahhala kuyakhokhwa la eTexan awusho ukuthi ngi-student ingubo ozoshintsha ngazo yonke into iyama-affecta lo soke ekufundisa kakhulu ngalo ndlela uma usuwenza i-teaching ususebenza uma usuthi ukuthi u-understand wena duba u-understand yazi bala umuntu wasana agane iqaba nje umuntu onga-understand kanje awusa-understand thola ingidi umuso usuyamvala even esikoleni esitafra bathi kwalo muntu wakhe ibhinca nje kukwezekani athi ukuthi an-understand thina sakhile siney'ngane phelile ingidi-ke le yokwakha imizi nothi ukuthi okuthakatha abantu but ukwakha nje imizi ukuthi abantu abahlalelane bagugelane sibonga yes Botole Dr. ngifisa sikhulume noTG-ke manje vokaQwabe bekuthi ngithwala bese ngamthola ukuthi le ndoda isiphathele indabazini hlezi nembuzo ke le ndoda sathi singangamthola konke i-airtime yami Yebo ngicela ukukhulumisana nobaba uQwabe. Hayi no yena lokhuluma impela. uQwabe ke singizobani uQwabe? uQwabe uyabona kunethwenge nasegcineni uQwabe. Baba sibonga kakhulu namhlanje nasenyangeni kaNhlolanja lishisa kuphela. Lishisa nasebusuku uhamba ugesi cishe kwalama econite sithi sinawo ushisa into eyisimanga. Thina ke hlala emalokishini ngiyokwazi nokuvula iwindow ngoba amaparasol ehleze encike esigqobo sagesi bese kumnyama abuyela kuyona lemizi ehlala kuyo njengoba nesihlala kuma RDP houses uthini ubaba namhlanje No Dokotela asibonga kakhulu Dokotela asibonga kakhulu ngojabulile sawesizwe asibonga kakhulu ukuthi siphinde Dokotela Dokotela yazi ukuthi khona into engicabanga nge-serious engithi angeke ngiyibuze Dokotela ukuthi ungathini njengoba kwesizwe osiza abantu ojabulile futhi engisho ukuthi unalo ulwazi noma unalo usizo noma ungaba nalo usizo kuloko Dokotela kunale mithi lena enikunikeza yona le yokuthi kuthiwa lo ukhulisa induku lo uqinisa induku lona wenza intona isikhathi eside and most yale mithi onikeza yona iyaphuzwa yebo mkhulu njengoba iphuza nje mind you ukuthi thina siphuzela amaphilisi ezifo amahlala khona siphuza amaphilisi oshukela siphuza amaphilisi o-BP siphuza amaphilisi ama-ARVs ziningi esiyiphuzayo kakhulukazi izifo ey-chronic but bese-ke nesinikeza le mithi lena-ke yokukhulisa induku yokuqinisa induku yini futhi nayo siyiphuza angazi vele ukuthi nginicabangeni nikubukeni ukuthi ayizoxabana yini nemithi esiyiphuzayo nani nani but angazi Dokotela but ebengithe ngibuza mhlawumbe yiloko ukuthi-ke now ngalolo lwazi lolo esinalo esengilibukile sengilibonile now Dokotela introducing umuthi Dokotela othi lo cha nje uyayigeza induku so for me because uhlukile manje compared to lo engujwayele mina esuphuzayo ngoba sengibalile izinto esinazo lo uDokotela cha nje akeke umthathe uyinese uyigeze bese ikwazi ukuthi ikhule iqine ikwenze leyifunayo Dokotela akade usibhalanisela Dokotela ukuthi ihlukana kanjani bese lena
yokuyigeza induku iqine yona-ke doctor ngingayithemba kanjani as compared to le ngijwayele yokuphuza imithi yokuthi phuze nayo imbiza iyaqinisa udona isikhathi eside iyakhula but lo nto lo introduce-ayo yokuthi lo uyayigeza iqine ikhule udona isikhathi eside wona dokotela uhluke ngani please babasize awusibhalasize dokotela ngibonga kakhulu bokushona ngibusile kuwe dokotela. Sibonga kakhulu bonga babudokotela babesize bojabule muhle lo mfana ngathi ikhehle lomlungu. Sibonga kakhulu umbuzo kaYeye. Emthini yethu yaka traditional health medicine kuyimithi most of the time sikunika noma ngabe ukuyiphi medication kenza ukuthi abelaphi bendabuko bengezoba neconfusion ukuthi lo baba udeployiwe yini kanti asinayo imithi whereby it has been tested by WHO ukuthi awukwazi ukusebenzisa if usebenzisa some form of medicine, meaning that imithi yethu most of the time i-99.9% preservative free. Kanjani na thina sithatha ugobo esithi ugunera perpense sithathe warbuka sarotarus esithi sibaha sihlanzele imithi sikuphele sithi nihamba uphuza la asipreserve sikutsheza uphuza insuku ezo3 valo uzobe so right asiside so preserve ngoba usuku vese uzohlala less than 36 hours. Ngalondlela ke imithi yethu it has never been tested with any known medication ukuthi it has side effect unless umuntu angafuna wenza leso study ngoba we nami ngomunye umuntu opheka imbiza sizinika abantu aba chronic we still insist ukuthi bazoba right and baba right futhi and we never have what is called mortality whereby umuntu ephuze umuthi wesintu kusekusene feel because it is too toxic. Ake sibuyele kuloko ukukhulisa induku. Ngizokusho nje lokho ngenhliziyo ebuhlungu nokudabuka. Wena ohlala emzini omkhulu oyidabi story. Njoba kushisa nje nama options amaningi. Akufani nathi thina esihlala kuma RDP houses so one room. Umuntu ohlala endlini encane une pressure eyisimanga kunomuntu ohlala emzini omkhulu kanjani na? Wena osuke unenduku enormal. Utshela ukuthi lo muntu ikuphi inkinga yakhe. Inkinga yakhe ukuthi ugwayi wakhe emncane. Ukuba nesitho somzimba esincane even sichama ema bathroom ufika indawo zokuchama zivulekile kodwa ufuna ukungena lapha la kuno sink khona ngoba ukwazi ukuchama la kusuke ngokumu uchama nje unamathuba amaningi ukuthi umuntu alibone iphepha lakho ithi uvimba ngesandla ngapha umchamo utsaza uphume lana ubona ukuthi ngeke manje kuzokwenza kanjani. Manje ufuna siyikhulume lento ngoba even sinabo ubudlelwane bangaphandle uyaya lapha entombini ungena netrunk engubeni ithi awuzolala ugqokile ethi hayi no ngiyakhumula emva kwaloko usuloku uhlehlisa isinga ngoba ufuna inithintana ngingathintana ngezandla ngoba lento incane lento we don't understand it but it literally embarrasses people and even umzali eyibona ingane yakhe ekhula na 15 16 17 years uyabona lento incane bayafika abazalithi bethi babudokotela ngiyacabanga ukuthi umntwana mhlanza nosoko kukhona into eyenzeka ngalondlela ke ubabudokotela taken a decision ukuthi asibasize but lento sizofika level ukuthi sibanike ukuthi abazoligeza kuphela sizofika bangaphuza ukuthi baligeze nje kuphela for 2 weeks mase bawuyeka futhi. Siyabonga. Yeah, asibonga babudokotela. Babudokotela singeke yaqha amagulu mfethu ngifuna sikhulume ke indaba enkulu ke manje isiklabhu for isikhwama semali noma igusha angazi bakubeza kanjani abanye bathi imvu yeah sihambile umhlaba ngeke ngafika kwenye indawo ekuthiwa seParmera ngibuka itechnique abayisebenzisa iParmera eseMozambique ibuka itechnique abayisebenzisayo mebephakamisa umuntu othatha isikhwama semali ngathi mina lento more effective and highly potent and isathi ngakazi nithi ukuthi umkhulu angifundise kahle lethu iyenziwa kanjani imithi efaka khona imiphi then ke kwafika kutheni ke nga understand ukuthi nansi imithi efaka khona ke ngayibhala phansi ngabuye ukuthi sengiyazi ukuthi okay umuntu umethatha lesikhwama lesifuna ngimnike igusha mase silinqoma ulimi mase siyalishisa lo limi lolu sihlanze nalomuthi nesihlenama nalomuthi mase sesiyamgcaba mase simnika umampunzana azoleke uphuza engisho ukuthi kuyimithi le yokwakhela umuntu isikhwama semali ukuthi ufuna azi ukuthi uzoba nayo imali e100,000 150,000 aphinde yena akhipha imali esiqaphu siphume kuyena futhi mase yokwenziwa ke lento ke leke
mase sokwenziwa ke lento lena ke mase ke emva kwaloko kathathe kawenza izifungo zalesikhwama lesi yasithathayo lapho kusesiwe ehlathini lapha ehlathini uzofika shiya phahla shiya into zakhona lapho asho ukuthi ke yena usibanibani useyahamba ke then mase ke usewuthathile kumsebenzi wesikhwama semali ngisho ukuthi kodwa kudingeka isiklapho lapho siyabonga Sibakhulu Babu Dokotela sizokhuluma indaba enkulu Dokotela ke abantu sikhuluma ngokuvalwa kuka sheriff kodwa ke before sifike lapho Dokotela ngifuna ukubuza nje one main topic Babu Dokotela uma ukhuluma ngebaso lomngoni ukhuluma ngani ibaso yes uba silento eyishunqiswayo uthola njalo yonke indaba bashunqisa abantu bashunqisa with the hope ukuthi kuzofika abantu bezothenga isibonge lokho kushisa amande yes ya inako lokushisa amande isibonga kanjalo lo ngathi cricket lo kudala okunye but ke ibaso ke lona libe kuba into ezeyibunjiwe nje oh yeah abantu abashisayo but asingene kwelomnguni uma uzokwakhelwa ibaso lomnguni ungadlali abantu ngicela ukuthi ufunde ukuba vigilant uma ufika esigodlweni senyanga start to understand lo muntu lento uzithathaphi ibaso lomnguni alihambi lodwa lihamba nebaso lomndawo lento azibekwa ndawonye because zelama forces a vibratayo yes ngalondlela ufuna lo muntu ayithathe lapha yalanto omenye ephinda ayithathe lapha yana aphinda ayihlephule bese kunika na futhi angayihlanganisanga bese kunikeke but lento mekunika ukunika akufakele mhlawumbe noma edosheni lesinefu in a sense ukuthi kodwa funa ingahlangani wena uthi ufike ekhaya umusu usuyayihlanganisa usuyayishisa ke ekhaya uyihlanganisa ngoba usuzuyishisa ukwazi uma ulishisile lela baso leliya yebo selukwazi ulishisa kabili onyakeni twice a year hayi njalo it's done lento ine vibration enkulu kakhulu ungagcina uyisangoma kade singekho isidingo engisho ukuthi ibaso ke lomnguni kodwa ungadlala umuntu ayilento ibekwa ndawonye siyabonga Sibakhulu Babu Dokotela back to our main topic indaba ka sheriff Babu Dokotela usheriff abanye bathi umkhathazi baqinisile uyakhathaza le muntu mfethu ithi indaba sheriff simvala kanjani usheriff ungitholela igama lakhe right is number 1 uma usutholile igama lakhe uma usuyongitholela isicathulo esidala sesilahliwe sisodwa kunomuthi esizowuthatha sofile lapha esicathulweni solahla la kuphambana khona umgaqo bese sithathe iqanda sithathe ibhodlela elifayo sifake phakathi bese sifake lo muthi bese sibiza igama lika sheriff bese lithatha into soyiphahlaza emgaqweni bese siyipahlazele emgaqweni then ke sisizomlinda ukuthi afike uzofika once off ngaphinda afike mhlazana efikile qikelela ukuthi umethi uze wena ima kule ndawo lenenhlabathi ngakhona afike uhleli ngapha esigqikini noma kodwa nje uhleli ethuzini kodwa la enza short kunenhlabathi kunamaphepha azokusayinisa wona uma usuyabuza wani lamaphepha asho uma usumtshela ukuthi ngicela ufike ukhona ummeli wami hayi into osayina ummeli ngekho because I've got a right ukuthi ngibe assistant legal representative sure akakwazi ukusayina ngekho ummeli ufuna phinde emuva uma usuthathe lenyawo lezi la kade mikhona lapho ke ngeke phinda fika into ezokwenzeka kuyena lizoshona usuku la kusasa inyawo sezinuka lapha emazwaneni mase zinuka umethethi ayinwaye kamnandi azalale kusofa anwayina athumethe kungaphumiki igazi ke nosene kuphuma ubovu sure phuma ubovu ngakusasabona amazwane segcwele ubovu ayitshela ukuthi ilento kade yenza aqale kazithoba ngesikhathi ezithoba ubovu buyafementa ngaphakathi and then ufoma ama maggots kuphuma impethu ke manje phuma impethu emva lokho liyanqunywa unyawo kuyathola unoshukela uma senqunyiwe laba nqume khona bazombandisha medical term kuzothiwa kube septic sekukhona iphasi developayo sefuze banqume nasedolweni yabo kanjalo bese yagoduka Babu Dokotela Babu wesizwe ojabule umfana omhleshe ekhehle umlomo usheriff ngeke aphinda afike ngoba uzobe eqiqa isibedlela yeah
Babu Dokotela babe sizojala umfana onhleje ekhehla lomlungu siyathoba kakhulu kwi-channel siningi intadeni ifuna i-channel yenyanga akuyona umfundisi siyabonga. Siyabonga kakhulu abantu abasubscribe ku-channel and follow uBabu Dokotela. Thank you very much. Alishada iholi ngabe usuhlupheke kakhulu izimali zakho zivalekile nenhlahla umsebenzi ayibona futhi usukhathele ngomashonisa kanye nenhlahla ekhasino ayikho. Inkinga yakho ingaxazululeka lapho kumele ukwenze ukuthola nansi iholy ash esisiza abantu abaningi. Khumbula impilo ayibekelwa nani. Wena lungisa u1200 nje kuphela ukuze bakusize. Bavakashele manje kule address elandelayo ethi El Shaddai Herbal Shop, Matches Arcade 349 West Street eThekwini noma bafonele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Al Shaddai Holy Ash izoshintsha impilo yakho kangcono.